Isambulo seshumi nesikhombisa. Kwase kuza enye yezingelosi eziyisikhombisa ezazinezitsha eziyisikhombisa, yakhuluma nami, yathi, "Woza lapha, ngikutshengise ukwahlulelwa kwesifebe esikhulu esihlezi phezu kwamanzi amaningi, afeba naso amakhosi omhlaba, nabakhileyo emhlabeni badakiswa yiwayini lobufebe baso." Yayisingiyisa ehlane ngikumoya. Ngabona owesifazane ekhwele isilo esibomvu, sigcwele amagama enhlamba, sinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Nowesifazane wayembethe okubende nokubomvu, evunule ngegolide, nangamatshe anenani, nangamapharele, ephethe isitsha segolide ngesandla sakhe, sigcwele amanyala nokungcolileyo kobufebe bakhe, nasebusweni bakhe kulotshiwe igama eliyimfihlakalo lokuthi, "IBabiloni elikhulu, unina wezifebe, nowamanyala omhlaba." Ngase ngibona owesifazane edakiwe yigazi labangcwele negazi lawofakazi bakaJesu. Kuthe lapho ngimbona, ngamangala ngokumangala okukhulu. Ingelosi iyawuchasisela umbono wesifebe nowesilo. Yayisithi kimi ingelosi, "Umangalelani na? Ngiza kukutshela imfihlakalo yowesifazane neyesilo esimthweleyo, esinamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi. Isilo owasibonayo sasikhona, asisekho, kepha sesizakwenyuka, siphuma kwaLasha, siye ekubhujisweni, nabakhileyo emhlabeni bayakumangala, labo abamagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila, selokhu kwasekelwa izwe, nxa bebona isilo ukuthi sasikhona, kepha asisekho, kanti sizakuba khona. Nansi ingqondo enokuhlakanipha. Amakhanda ayisikhombisa ayizintaba eziyisikhombisa, lapho owesifazane ehlezi phezu kwazo. Futhi zingamakhosi ayisikhombisa, ayisihlanu asewile, enye ikhona, enye ayikafiki, nanxa isifikile, kumelwe ukuba ihlale isikhashana. Nesilo esasikhona, kepha esingasekho, singesesishiyagalombili, sikuwo ayisikhombisa, siya ekubhujisweni. Izimpondo eziyishumi owazibonayo zingamakhosi ayishumi angakamukeli umbuso, kepha amukeliswa amandla njengamakhosi ihora linye kanye nesilo. Lawo anomqondo munye, anika isilo amandla nokubusa kwawo. Ayakulwa newundlu, newundlu liyakuwanqoba, ngokuba liyinkosi yamakhosi nombusi wababusi, nabakanye nayo, ababiziweyo, nabakhethiweyo, nabathembekileyo. Yayisithi kimi, amanzi owabonayo, lapho sihlezi khona isifebe, angabantu, nezixuku, nezizwe, nezilimi. Izimpondo eziyishumi owazibonayo, nesilo, lezi ziyakusizonda isifebe, zisenze incithakalo, sibe yize, zidle inyama yaso, zisishise ngomlilo, zisiqede, ngokuba uNkulunkulu ukufakile ezinhliziyweni zazo ukuba zenze umqondo wakhe, ziwenze umqondo munye, zinike isilo umbuso wazo, aze agcwaliseke amazwi kaNkulunkulu. Owesifazane owambonayo ungumuzi omkhulu onombuso phezu kwamakhosi omhlaba.